Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iForex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela baba udokotela bawesizwe bawujabulile. Bantu ba YouTube, ba Facebook, noba magwaza la majozi la ningasitshela indawo amajozi ogangayo nangu baba majozi lesinayo. Okunye nokuye sophinde sikhuluma. Kuningi esokukhuluma namhlanje siningakhulu sokukhuluma ibhilidi esikulona ku Nedbank House Buildings isekhona ku number 72 Dennis Hall Street noma Queen Street la sisebenzela khona shooter khona senze umsebenzi wethongo. Sinobaba lana o majozi number yakhe 0604538480. Uma uthi mhlawumbe usunenkinga usamthola ngicela ungangifonele. Mfonele le number bengafuni ukisho. It 0735640400. Unakhona futhi uzokwazi ukuthi uzobheka ngapho ugeje ngapho uphinde ubheka ngapho uzovuka naye ngeke azadabule lapho. Baba, obingelele khehle. Bayede babudokotela bayede kuso sonke isizwe lapho kufikela khona uhlelo khehle siyabonga. Baba udokotela bawesizwe bawujabula ufana umhleja khehle. Usakhumbula amagama akho kade wakhuluma ebusuku? Dokotela ngithi mina ngilita ko wanile. Dokotela ngize ngizokugcwalisela kahle manje. Mhlawumbe besikhuluma ngocingo. Okay. Manje ngifisa nje ukuthi ngikutshele umlomo nomlomo ukuthi ayiseku 31 dokotela. 31. Yebo sengihamba phambili. Kusho ukuthi wena songajaha mina ufuna ukukhava dokotela. Yebo kahle. Mkhulu. Yebo kahle lapha. Njengoba lapha ndabuko kuningi ngifuna ukuthi sikhulumile. Sithathe lethuba leli ukuthi ake sithi njalo mole sibe sishutha abantu. Into engifuna ke sikhuluma kakhulu izinto ezosiza abantu. Yebo kahle. Kunabantu abangaze bayithinta imali ngesandla. I remember when I was gonna buy omunye imizlana eGlen Morning Side ingale ngaseKaleni ngakwena ingapha Morning Side neGlenwood ngizothenga umuzi ngale ngangiphethe ngoplastic ngangiphatha 500 mingiya lapha ATM ngoyifaka ngifaka ATM ngimese idiscount ufaze bazibacasuka lapho ufaka 500,000 ngoba ngithi ungena ngaphakathi i-tariff iphezulu ama charges ngiyifaka uthini umuntu ongaze liphathe million babudokotela uma ngiqale phansi angimarket ngikhuluma into e-live ungaya ku Florida ufike ubuze mase ukuthi babudokotela ufike bazokutshela ukuthi wayifaka la sasingazi ukuthi wenza ngiphathe ngoplastic ufike ngifaka kanjalo ngafaka u1500 shuthi u15 1.5 million yes mase ukuthi u100 ngabe sengifaka nje ngendlela ejwayelekile baba kunabantu abangazi ngiphathe ngikhuluma into edawuthi ngikhuluma ngento engingathukile ngayo yebo dokotela iflethele ngale yalazi lele ngale morning side labo cash nalo futhi ingene lele lana eDevonport labo cash futhi nalo yebo lezi zinto lezi ngifuna ukuthi uthini umuntu angaze liphathe million baba dokotela ngenkulu inhlonipho dokotela uzomhlonipha kanjani ngena imoto dokotela asiqala lapho ungena imoto uzohlonipha kanjani anginayo imoto dokotela asilungise spelling okay ngine imoto dokotela wangihlula yebo dokotela yasiqhubeka ngizomhlulela dokotela lapha ngine special dokotela ngifuna lese million ngenkulu inhlonipho lamadoda angiphethe kule game athi angizopha abantu angibuyisele kubantu kuyabaleka ukuthi sisebenze nabantu siphinde abantu sibabonge ngokuthi sibanikeze izinto abazokwazi ukufikelela kuzona dokotela okay namhlanje dokotela ngiphethe into ethi umuntu ongakazi alibona imillion ongakazi ulibona olizwa ngendaba la ngithi nje basikhuluma ngalo nje thina sinaba million ngithi kunjalo dokotela ngifuna Holanda iPajero futhi Nelson Pajero kodwa phela cash qhubeka yebo dokotela ngifuna dokotela ayinambe ngolanda iBM dokotela bengolanda iBM ungakhohlwa ukhokha kancane cha dokotela ngasho cash ngifuna dokotela ukuthi umuntu angiphathele beku 15,000 manje ngifuna ukuthi ngimnikeze umuntu ngo10,000 umuntu ongakazi alibona imillion uyayibona discount engiyenzile ayenziwa yimina lento yenziwa yilamadoda siphethe dokotela lo muntu uzongizela no10,000 ngibese ngimnikeze imillion sehlukane iwasho salaka dokotela ngifuna abantu labantu ekuthiwa athi umuntu ngifuna umuntu wasekhasino dokotela umuntu wasekhasino awukho kodwa kunezinto ezenzekayo dokotela ekufuna kube nento ephathekayo kuwena nginewashi dokotela engenzela umuntu elu 15,000 leli washi dokotela ulifaka la kuwena ilona elikutshelayo mangabe uyodlala ekhasino whether uyobet kuma betting la kubetha khona noma la kudlala khona eCasino Street
definitely uzobuya nemali noma kanjani dokotela. Singabheja inkomo dokotela kodwa futhi inkomo into encane. Ngeke ngithi ungabheja imoto ungena usawufuna imali. Lokho dokotela uma ufakele iwashi dokotela uno 15,000 wakho. Le washi uthenga dokotela uze nalo kimi. Angifuni ke dokotela iwashi ekuthwala ifence elithini. Iwashi nje kuzoba yilakho ozal afforda wena. Ngiyakuzwa. Bese mina ngiyakukhandela lento engikukhandela lona. Linalezi zinto ke dokotela ezemali. Ezenza ukuthi la udlale khona, whether udlala amakhadi udlala ama-dice 15,000 dokotela. Uma lahleka unayo into ukuthi mase lilahlekile ngilithola. Unayo into okubuyisa into emelahlekile. Dokotela. Uma uza kimi uzofuna into ekulahlekele dokotela usofika ekhaya. Kunabantu kakhulu kunabantu basebhizana bebelahlekelwa amagusha abo bafika kimi bathi bacela ngibalandele into zabo. Uma ingakadliwa lonto iyabuya dokotela. Kodwa mase uyidlile uzobuthwa nozibi dokotela. Uzohamba uhleka izwe lelonke. Enginako lokho. Awuthwalisa? Dokotela nginaso isithwalo esihle. Lesinjani sihle? Ngoba abantu dokotela umuntu wathi mawufuna ukumthwalisa acabanga ukuthi mawuthwala uzobulala umuntu kuzoba nesidumbu esophuma ekhaya cha. Kunezithwalo ezihlala ekhaya, kunezithwalo ezingahlala ekhaya. Lesithwalo engisinikeza abantu dokotela angisifuni sihlale ekhaya. Ngifuna uthola indawo yaso mhlawumbe uqhashe iflat noma uqhashe enye indawo nje lapho uzoya khona wena wedwa. Ukwazi ukukhuluma nalento ayidli igazi nje umuntu athi ayidlala nento ayidli igazi ayidli lutho inezinto ezidlayo ezisimple nawe uzidlayo nje okay ozidlayo nje ungayifundisa ukuthi idla inyama idleni funa idla into ezilula nje ayihlali ke ekhaya ayihlali nabantu uyibeka nje ngaphandle noma uqhashela iflat mawunomuzi omkhulu uyibana endlu yawo lapho ecaleni lapho kuzoya khona wena wedwa yebo kahle kodwa isithwalo dokotela ngeke lokho sikubeke phansi isithwalo nje Angisabesi. Yeah. Bengizobuza imagic wallet engisela ngasaba. Dokotela imagic wallet isinayo ekhaya ibuye ngamandla ke manje abantu abafuna uba nemali. Sithanda ukuthi abantu abeze nesikhwama esombalo thize isikhwama labo wallet hayi labo wallet abancane bebengane labo wallet laba ba nginokubona uphethe lo wallet lo. Lo wallet imaximum unokuphatha 10,000 uma ngabe indoda ephila yona. Ngifuna wallet njalo dokotela. Ubese ngiphathela nje dokotela u30,000. Ngikwenzela imagic wallet uthatha imagic into yakho uphuma uhamba. Sizosizana kanjena ke dokotela. Izinto ozisebenzisa kule magic wallet uzithola kimi. Okay. Yonke into oyisebenzisa kule magic wallet uyithola kimi. Angifuni ungibuza ukuthi mangifonela ngiphatheni dokotela cha uphatha wena imali yakho uze kimi sokwazi ukusebenza. Liphi ikhandlela? Kumele kwaba nekhandlela. Ikhandlela dokotela likhona ngilinikeza abantu abasakhula kuma business abasafuna ukuhlanganisa izimpilo abangenayo imali li 1.5. Le khandlela dokotela silenza ngemachaza. Amasolmali yawo kadayisi ngesitolo No dokotela akubona abantu esingathi labo bangayiphatha into enjalo ngoba idayisa ngizepitolo kanti. Ayinaso isitolo dokotela lento idayisa komajozi. Okay. Sengifana nesitolo. Cha bengizothi sazi ukuthi ngoba phela ngothola umseko start ufuna ukwazi njebela ukuthatha ka run noma engena run esho uzofuna ikhandlela amajozi uzolithola yini? Singasilungisa spelling lapha. Ngawulungisa inkulu. Ilento ithengiswa komajozi. Ayikho ezitolo imini oyenzayo wena ungawuthenga ikhandlela leli lo 5 rand lithengisa lapha mina lelala ekhaya lo 1.5. Okay. Yebo okay. Ngiyazi sesiqedile ukhomada bengifuna ukuthi wawuyivalile lento kodwa ngisho ukuthi uyivulile. Yebo dokotela. Wawuthe imali esheshayo uyimisile kodwa ngifuna ukuthi sike sikhe phezulu sikhe nasempandeni. Yebo okay. Ukuthi uma ngathi uyayibuyisa ungathini? Dokotela mekuthi khona umuntu oyifunayo. Imali esheshayo dokotela kule game ngithebe u5000 ishaya kathathu. Kule game dokotela imali esheshayo ishaya kabini i2.5 kuphela ise special manje. Okay. Njengoba ngishilo ngathi lama cash anginikeza izinto ukuthi abantu abakwazi ukufikeleleka sibuyisela kubantu manje ukubonga umsebenzi sesebenze nabo. I2.5 kuphela dokotela ishaya ekseni nantambama kuphela. Okay. Ayisashaya kathathu manje ishaya ekseni. Usuyibuyisile yaqondile. Ibuyisile manje iqondile manje imali esheshayo dokotela. Ikhona komkhulu majozi. Ungisizeke mawufaka imali kimi. Uqale wenza i-video call bese ufaka imali awuvele ufaka imali uma uke wathi umuntu ezoza ku2 majozi bese ufaka imali uqale wenza i-video call bese ufaka imali kumuntu ombonayo owazi ukuthi i-follow up uzayenza kubantu umbonile lo muntu kunomuntu othi uzoyifuna lo msebenzi uzokuthola kanjani inamba engitholakala kuyo dokotela ithi 060 4538480 esibili ithi 073 564 0400 inamba engitholakala kuzona lezo uma ufuna umkhuluma majozi ngizomthola lezo namba zombili kuphela
ayikhwenye dokotela. Baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile lana besinobaba uMajozi uzochaza nje umsebenzi omkhulu awenzayo siyabonga. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.